sikhona bazalwane sidlulile South Africa prophetically umsakazi sesidlulile endabeni ye-COVID. Yes, Lord. Sibonga uNkulunkulu ukuthi siyadlula kuyona. Yes, Lord. Yeah, nomhlabeni lothi sidlule ezintweni ezinzima. Sikhona izinto esidlula abanye bayasala kuzona kodwa sibonga ukuthi sidlule ezintweni ezinzima. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho kakhulu. Enhlizweni yami nje ngicela ukubonga ngisasuka eKZN ngize ngapha enhlizweni yami ngicela ukubonga. Amen. Kuningana uNkulunkulu anginikeze kona kodwa ke ngifuna sibambe lokho okufishane nje siqonde ezweni lenkosi nje ngqoba bazalwane egameni likaJesu kodwa kunendatshana nje emfishane emsakazi wami ngifuna sibheke noma kweyangolunye usuku kodwa ngifuna siyinothe lento ukuthi kukhona into ekuthiwa curse isiqalekiso. Khona into ekuthiwa isiqalekiso into enamathelayo kumuntu. Ziningi inhlobo zeziqalekiso ukuthi khona la ngifuna siye khona ngokwezwi kodwa ngifuna sicheckisise kahle le ndaba yesiqalekiso. All right, number 1 ngifuna siqaphele le ndaba ukuthi yini iqale ekhoza isiqalekiso, yini ekhoza i-curse empilweni yomuntu noma emndenini noma ekhaya noma ebandleni, yini ekhoza i-curse. All right, ngicela ubambeke ekhaya. Number 1 into ekhoza i-curse, ikhozi ye-curse majola. Number 1, disobedience, ukungalaleli izwi likaNkulunkulu nokungamlaleli uNkulunkulu. Okay. Ayikho into ebaluleke njengokulalela izwi likaNkulunkulu. Ngicela uyibambe lento ukuthi yonke into uNkulunkulu akubusisa ngayo umsakazi uma uyithanda ngaphezulu kukaNkulunkulu kwayona i-attract curse noma i-activate curse. Ngaso sonke isikhathi yonke into obusiseka ngayo ungayithandi idlula uNkulunkulu. Amen. Mawuke wayithanda yadlula uNkulunkulu ivana idala isiqalekiso empilweni yakho. Now, number 1 uthi ikhozi ye-curse ukungalaleli. Umuntu nje ongalaleli uphila esiqalekisweni esinzima kabi ngoba kunezinto ezizoshaya abanye abantu badlule kuzona wona zikushaya ungadluli kuzona ngenxa ukuthi awulaleli. Okay. Abanye abantu abalaleli, baningi abantu abangalaleli. Uthola ukuthi noma ngabe kuthiwa kuyafundiswa noma kwenziwani msakazi vele lento ye-COVID vele ifika amatende siwamisa msakazi kodwa bengingabona bonke abantu abeze ematendeni. Ifike sishumayela senza ama-open air kodwa bengingabona bonke abantu abezayo ngoba abanye banomoya wokungalaleli. Umuntu ongalaleli uphila esiqalekisweni esimangalisayo ngoba uma ungalaleli ingozi kufikela noma yinini ngoba vele awazi ukuthi izofika kanjani futhi awuyazi izofika nini. So number 1 ukungalaleli. Number 2 into e-attractor i-curse empilweni yabantu eyikhozi ye-curse i-pride. Okay. I-pride. Uyabona lezi zinto zimawele emsakazi. Ukungalaleli ne-pride kujwayele ukuhambisana. Ngeke ungalaleli ungabi nayo i-pride. Futhi ngeke ube ne-pride kodwa ulalele. Okay. Ngicabanga ukuthi ekhaya bayangizwa. So ubonaka umuntu ongalaleli ulihlaza nokutshelwa angezwa une-pride ngoba lezi zinto ziyahambisana. Uma une-pride awukhuzeki kushuthi awulaleli mawunjalo. Futhi mawungalaleli usuke une-pride. So ziyahambisana. Bese number 3 ngoba ngifuna siyezwe ngifuna nilalelisise kahle lento emakhaya. Bese kuthi number 3 into ekhoza nizwe kahle ke very sensitive. Msakazi into ekhoza i-curse number 3. Okay. I-wrong worshiping. Yabona mawukhonza into engayona phela esiqalekisweni esinzima kakhulu. Yabona msakazi baningi abantu abathi ukuthi bayakhonza kodwa abasakhonzi yena uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Lezi zinto zontathu zihambisana ungalaleli, i-pride, ukuziphakamisa, uzikhukhumeza bese kuba ukukhonza into engayona. Okay.
ngicela uyibambe yonke lento nje sizothi siqhubeka nendaba yethu kodwa sizobe sidlula la kulento. So lento le bazalwane uma ungayiqaphelisisa kahle, uma kungathiwa awulaleli, mangathiwa nje umuntu ongalaleli, ipride ikhona kuwena. Okugcina khona lento ekuthiwa i-self worship, usidumisa wena, umdumisa uNkulunkulu. Mawungadumisi wena khona into ozozakhela yona ukuthi uyidumise. Ngoba umsakazi, there is no worship without killing emhlabeni nje. Awudumisi ungabulalanga. Uyabona umuntu othi akakholwa amfuna uJesu, ikhona kodwa into azakhele yona ukuthi ayikhonze. Amen. Akukaze kwenzeke ukuthi ezintweni zonke majola uthi angimkhonza uJesu, angikhonzi lutho. Mawungamkhonza uJesu, abanye abangamkhonza uJesu bakhonza imizimba yabo. Amen. Abanye abangamkhonza uJesu bakhonza izinto zakubo. Abanye abangamkhonza uJesu banezinto abazibekayo eziba imfanekiso zime endaweni la kufanele ngabe kuma khona uJesu. Kume zona ngoba into le attract case angayibona umuntu kodwa ephila kuyona. So wonke umuntu ongamfuna uJesu noma ngabe ukhonza liphi elinye igama usekukhonzeni okurongi okudala isiqalekiso. Ngiseza nje ngisafuna le ndaba sizwe kahle kuqala. So ngicela siyezwini lenkosi kodwa ibambe lento ukuthi lezi zinto zontathu izona cause ye-curse. Maningi ama-curse, ama-types of curse, angingena kona namhlanje. Ama-types of curse msakazi, kune-curse esiyibiza ngokuthi generational curse. Isiqalekiso esiwukhondolo. Generational curse, into ehamba ngesizulwane. Isiqalekiso esinjalo. Bese kuba khona isiqalekiso esithanda ukuba nzinyana ke, i-spiritual blindness, ukungaboni nje kumoya. Baningi abantu abakholwayo umsakazi kodwa abangaboni kumoya. Kubuhlungu ke nokuholwa umuntu kanti aboni kumoya. Because iBhayibheli lithi where there is no vision people perish. Uma ngabe ungekho umbona abantu bayadlubulunda bayabaleka. Isiqalekiso leso esinzima kakhulu. Bese kuba khona isiqalekiso esikhona abantu abaphila kusona sepoverty. Bese kuzoba khona isiqalekiso segazi esihamba negazi, uthola ukuthi ubaba wale ekhaya wafa ngoshukela, nami futhi ngiphethe ushukela nozolandela kanjalo. Khona umndeni umsakazo usathana adlala ngawaza ubhuqa uqeda ngesifo esisodwa nje. Uthola ukuthi majola ayikho into ephathekayo ukuthi labantu bathelelana ngaloku kufa. Kodwa kuyaqhubeka. Very serious and very sensitive indaba ye-curse. Ngifuna nizibambe lezi zinto lezi, mangabe unento yokubhala ekhaya uzibambe zonke lezi zinto ukuze sithi masingena ezwini siqhubeka uyibone lezi zinto ukuthi zenzeka kanjani ngoba siya kwi-solution ekugcineni. Kuzofanele sikhuleke nabaphulaphuli, sikhuleke notata emakhaya, sikhuleke nabaholi, sikhuleke nebandla likaKristu, sikhuleke nomphakathi wakithi eSouth Africa. Wonke ukwazi ukuphuma kulama curse. Abanye msakazi uzubona i-generational curse iyababamba. Uyabona kunamakhaya lento esikhulumayo ivele ibaluleke kakhulu. Kunamakhaya azi kahle ukuthi majola njalo ekhaya kuyafiwa futhi makufiwa kufiwa ngengozi. Khona amakhaya aseyazi nje leyo nto. Ngamazi kune-curse la ekhaya yengozi edinga umuntu ohlakaniphile nomoya kaNkulunkulu ayibone ayilwe ayiqede. Ngoba mina bazalwane khona into engingayithandi umsakazi leyo ukuthi sithi masisindiswa nje sesijaha ukuyofakaza edimeleni, sesijaha ukuyofakaza emabhasini. No, you must work your salvation. Amen. Injalo. Insindiso le iyakhiwa. Uyazakha ensindisweni. Yabona mina mangabe ngisindiswa kwadinga umsakazi ukuthi ngiqoqe bonke ubufakazi bezinto ezenzeke kumina nezinto ezenzeke kwabanye abantu engibafice sebesindisile. Yes. Ngoba ngifuna ukukutshela i-bridge odlula kulona bake badlula nabanye kulona. Alingathi masedlula wona kube ngathi selinzima namhlanje. Akungathi into odlula kuyona Nkosi yami. Umsakazi ngifuna abayizwa kahle into emakhaya. Majola uyabona ayikho into eqala ngawe. Ayikho into ekuthiwa nje iyaqala ngami. Yabona mase ufuna ukuhlubuka uNkulunkulu ungabi nesizathu esiwukuthi lento iyaqala ngami. Ayikho into eqala ngawe. Into ekhona kuwena yaba khona nakwabanye abantu. Yes Lord. Futhi awuthi nginihlebele nje bazalwane siyadlula. Incwadi kaMshumayeli
Intshumayelo chapter 9 weMajola uveza ukuthi asiyeke abafile nabaphilayo ake siyeke kodwa iBhayibheli liveza ukuthi konke okukhona manje kwake kwaba khona. Amen. Nalokhu esikade sikubona seke kwaba khona ngoba uNkulunkulu njalo ufuna okudlulileyo. Ngamanye amazwi isho ukuthini lento? Isho ukuthi yonke into oyibona manje isike yaba khona. Bazalwane ngicela ningilalele kahle. Uyabona umsakazi into evelela wena yake yamvelela nomunye umuntu okholwayo ukuthi wawungekho mhla imvelela. Amen. Ngike ngabuka mina ke ngumuntu okhuluma nje ngemfanekiso isikhathi esiningi. Ngike ngabuka umsakazi impilo yami mina. Ngathi ngibuka neyakho, ngibuka neyomunye ubrother, ngibuka neyomunye usister. Ngabona ukuthi phakathi kwethu ukhona uJobe. Ukuthi igama lakhe akasathiwa uJobe. Igama lakhe sekuthiwa uFeziwe. Nkosi yami. Sifana nabantu abakwi-movie ethize. Majola engapheli. Uyabona imovie ekuthiwa iTitanic bafa kudala abantu sekuyafanekiswa kodwa njalo uma iphelelwa isikhathi kuzofakwa abanye abantu badlale same thing eyenziwa yilabo ababeyenza. Ngifuna ukuthi kunina abazalwane asikho inhlupheko ekhaya obhekene naye eqala ngawe. Musu ukuthi mawushawa yinto iBhayibheli lisho kahle lithi uNkulunkulu asoza kunika umthwalo ongaphezulu kwamandla akho. So wena musu ukuthi into ngoba naku endaweni ungathi iyaqala ngawe bese uzitshela iyaqala. No bake baba nayo ukuthi inkinga yethu edala size sife emsakazi sifele ngaphakathi ngoba sikhuluma. Nkosi yami. Mina ngeke ngibone makuthiwa kudedela ubufakazi asikhulumi ngezinto ezima challenges sikhuluma ngokuhle kodwa ukuthi uNkulunkulu ngibusisile sengithola umsebenzi. No zikhulume nezintaba ezinyukelayo ke wazikhuphuka ngoba uma ukhuluma ngezintaba ezinyukela kwekhuphuka usizo sakhuphuka intaba ngoba usuwayiqeda. Mighty Jesus. Yabona phakathi kwethu Majola ukhona uJobe mina ngeke ngambona. Ukhona uJobe phakathi kwethu ukuthi akusayena uJobe ngegama. Mhlambe ngegama sekuFeziwe namhlanje. Kodwa mawuthi uyapheka yonke inhlungu evelela uJobe isimvelele. Mawukuthi unesilile ekhaya sokuthi wafelwa abantwana bafa naba kaJobe. Mawunesililo sokuthi uyagula usindi. uJobe wagula ephethwe amathumbu esidi isikhathi ehleli. Nkosi yami. Uyakuzwa. Mawukuthi uthi ulone lushiwa abantu. uJobe washiwa abantu kwafika abangani bakhe bafika bazomhlulela ngeinhliziyo. Lithi iBhayibheli kwaphela 3 days bengakhuluma bembuka nje. Nkosi yami. Bembuka nje kwathi egcineni babethi ake uvuma isono sakho wena ngeke. Ngeke nje ukholwa uNkulunkulu ube nje. Vuma isono sakho. Kuthi uJobe wathuka ukuzwa lento ivela kubantu athi ubathembile. Uyabona ekhaya mawuzitshela ukuthi khona into eqala ngawe wrong. Mina ngifuna umsakazi siphela isikhathi sokudlalisa abazalwane nesikhathi sokuncenga abantu. Uma ufuna ukuyeka ukukholwa Majola kuyeke kahle ukukholwa ungenaso isizathu sokukuyeka. Uma ufuna ukuyeka ukukholwa uthi hayi into edala ngiyeka ukukholwa ngoba lento iyaqala nje ngama ngikaze ngivelelwe kahle. Hayibo ngishelwe incebo ngishelwe umfundisi aqali ngawe naseBhayibhelini kwenzeka. Nkosi yami. Lithi iBhayibheli uDavid wakwalala nomfazi kaUriya ekhola uDavid. Uthi uNkulunkulu ngimtholile enhliziyo kodwa ukhuluma ngomuntu obuya hayi bazalwane ebuya ebufebeni bakhe kodwa uthi hayi ngimtholile enhliziyo. Ngoba uDavid wayazi into ekuthiwa inhlambuluko. Labo bazana abangasayazi. Angazi waye umoya ongcwele ungiqalisa la kodwa kufika ukuthi angitshela umuntu othize ekhaya ukuthi ayikho into eqala ngawe. Yes Lord Jesus. Musa sisifeziwe ukuthi lento iyaqala ngami. Kufana futhi noma ubusiseka ake ngibuyeleke ezibusisweni manje. Noma ubusiseka Majola musu ukuthi mawusufakaza uthi lento iyaqala ngami angaze ngizwe kuthiwa khona umuntu obusiseke kanje. Sekungena ipride le kade ngikhuluma ngayo. Amen. Ungavumi kube nento ethi mayenzeka uyibone ngathi iyaqala ngawe. Nkosi uJesu. Nabanye bake bakuthwala. Uyabona mawukhala ngokuthi ulahliwe umndeni. Ngakukhothela abantu abalahlwa imndeni yabo. Mawuthi ujikelwe abantu ngenxa ukuthi ususindisiwe wena. Lithi iBhayibheli nezitha zomuntu kuyoba bendle yakhe. Ufunani kanti? Ukwamntu engikhuluma naye mhlambe ekhaya singakayi Intshumayelweni. Yini oyifunayo? Bazalwane siphelile isikhathi sokuteketisa abantu. Musu ukuthi mawukhola ufune nje kuwena kuhleze kukuhle nje uhamba kuyithanje wena kuhle once wenzeka into encane umzalwane selimele sengayeka kwansindiswana leyo ingoba ukubiza ngensindiswana ingakho ngeke nje. Inkulu kabi bazalwane inkulu kabi into esayithola. Inkulu kabi into esayithola. Ngifuna siyezwini lenkosi. Kodwa ungazitshela ukuthi kunento eqala ngawo. Ayiqala. Amen. Nebanye yake yabavelela. Badlula kuyona.
Nkosi yami. Ilokhu ivuka njalo ngoba sidlule ezintweni ezinzima. Sidlule ezintweni ezinzima. Umsakazi asiqhubeke nezwi likaNkulunkulu. Ake sivuleni izwi likaNkulunkulu la kunendawana engifisa sibheke kuyo. Alibonge igama lenkosi ukukhishwa kwamadimoni. Ukubheka le ndaba yale ndoda. Chapter 8 kaLuka chapter 8 verse number 26. Hleli kakhulu enhlizweni yami. Sidlule ezintweni ezinzima. Yes, Lord. Luka chapter 8. NgokaLuka chapter 8. Umsakazi angazi. Noma likhona yini undikhona lapho kuwena. Ukhona tata. Yes, ngizocela ungifundele nakona ubale nje. Uverse number 26. Ningixolele ke emakhaya safunda amavesi anabe embalwa abelicele. Bese ke sekuyima siqhubeka nendaba. Yes. Chapter 8 verse number 26. Luke. Book of Luke chapter 8 verse number 26. Ungifundele inhloko ndaba kuqala umsakazi bayikhona. Okay. Bese ufunda verse 26. Nawo majolo uzafunda inhloko ndaba bese ufunda verse 26. Ncwadi kaLuka chapter 12. Is it 12? Chapter 8. Okay, chapter 8 verse number 26. Okay. Verse 26. Sithi sihloko ukuphiliswa komgegesa onendimoni. Verse 26. Ke kaloku bahamba ngesikhitshane baya ezweni lamagegesa. Elikhangelene nelaseGalili. Kwathi uYesu akuphumela emhlabeni wahlangatyezwa yindoda ethile yalodolophu. Eyayiphethwe zindimoni. Yayinexesha elide ihambaze ingahlali endlwini ihlala emangcwabeni. Okay, ngicela ungifundele kwelesizulu nawe uncike inkosi. Uzobe uyaqhubeka ke. Amen. Sifunda kaLuka chapter 8 verse 26. Sifunda kanje isihloko sithi ukukhishwa kwamadimoni. Verse 26 futhi bafika ngomkhumbi ezweni lamaGesara elibhekene neGalili. Verse 27. Esephumele emhlabathini kwamhlangabeza indoda ethile yomuzi eyayinamadimoni. Imani ke bazalwane. Ngixolele mina umuntu oshumayela kanje, umuntu ofundisa kanje. Umsakazi nayo into engifuna siyibambe. Yes. Uthi verse number 26. Bafika ngomkhumbi. Angithi nakwena lapho usho njalo wesixhoseni. Mabe safika baningi. Bafika ngomkhumbi ezweni laseGarasa eliqondane neGalile. Kodwa uthi uverse 27 esephumile abasabaningi useyedwa. Yes. Amen. Injalo. Bafike beyigroup. Mase kufanele kwenziwe lento ezelwe la usephuma yedwa. Angibazi basebeselepha abafundi. Yes. Amen. Ikhona into esitholayo la. Futhi ikhona into esifunda umsakazi ethi bafika bonke. Kodwa kwathi mase kufanele uJesu abhekane nemekaze kuyo waphuma yedwa. Yes. Esephumile emhlabathini. Yebo. Qhubeka ngicela. Esephumele emhlabathini. Wamhlangabeza indoda ethile yomuzi. Angicela ibambe le ndawo ethi indoda ethile yomuzi. Uyibambe umsakazi. Inendawo emnandi leyo. Eyayinamadimoni. Iyaphoxa ke le. Uyabona ukuthi indoda yomuzi kuhle kulungile. Kodwa mase kuthiwa inamadimoni futhi. Nkosi yami. Ngangcono ukuthi mhlambe bengasho nje yomuzi. Iyangiphoxa le ukuthi yomuzi kodwa inamadimoni. Ngangcono bekuthiwe wahlangabezwa indoda enamadimoni. Manje waqala ukuthi yomuzi. Isihlebe singaka ubunomzane lo womuzi. Umuntu onikhaya, onekhaya onabantwana. Kodwa lithi iBhayibheli wahlangabezwa ile ndoda. Kodwa inkinga yayo yayinamadimoni. Ayivumela futhi namadimoni yamhlangabeza uJesu. Kwase kuyisikhathi eside ingembathi ingubo. Ingahlali indlu. Kodwa emathuneni. Kwase kuyisikhathi eside ingambathi ingubo. Ingahlali indlu kushuthi noma kuthiwa wawungathi uyizama ngendlu umsakazi. Yayingayifuni indlu. Nkosi yami. Umuthi uyinikeza ingubo noma zintsha izifuni.
noma ungazithatha uzingcolisa odakeni ayizifuni, noma ungayinika ingubo ezimhlophe ayifuni, uyinika ingubo ezidaka ayifuni lutho nje. Mind you, indoda yomuzi lehlebeke kangaka esihamba naked yaziwa futhi abantu. Yinye kuphela indawo eyayithanda ukuhlala emathuneni. And the history yaleli verse noma yalencwadi ithi vele le ndawo kwakuhlala abantu abanemimoya. Nkosi yami. Kwakuyimimoya ibakhiphe emakhaya, ingakho ngikhuluma ngecurse ukuthi le ndawo yonke under icurse yokuthi abantu babephume emakhaya bangahlali emakhaya. Lithi iBhayibheli le ndoda yathi mayimbona uJesu yamhlangabeza uJesu. Qhubeka ke nceke Nkosi, ikho indawo engiyifunayo ebisobe sesikhuluma ngawo bese sisheshe sidedela abalaleli namhlanje. Ingahlali indlu kodwa emathuneni. Hlala emangcwabeni, yebo. Qhubeka. Uverse 28 uthi isimbona uJesu yadazuluka. Yawa phansi phambi kwakhe. Yeah. Yathi ngezwi elikhulu. Yeah. Nginamsebenzi muni nawe Jesu, ndodana kaNkulunkulu ophezukonke. Ngiyakuncenga ungangihluphi. Ngiyakuncenga ungangihluphi Jesu. Verse 29 ufundeka kanje. Ngokuba wayala umoya ongcolileyo ukuba aphume kulowo muntu. Ngokuba wayesembambe kaningi. Okay. Yeah. Walindwa eboshwe ngozankosi nangamaketango ezinyaweni. Kepha wathi eseqabule izibopho waqhutshelwa idimoni ehlane. Waqhutshelwa idimoni ehlane. Ngicela sibambe le ndawo nje la ethi waziqabula izibopho. Umsakazi ithini lapho kuwena uverse 29. Verse 29. Yatsho kuba uYesu wayeyikhalimele indimoni ukuba iphume kuyo kuba kwakukaninzi le ndimoni ihlasela. Kwakukaningi. Yazi yasho kamnandi esixhoseni. Kwasekukaningi le demon linjani? Lihlasele le ndoda. Amen. Kwasekunesikhathi eside le demon ihleli kuyena. Now umbuzo wami sakazi uthi uJesu waze ngani ukuthi isikhathi bese siside? Wathi efika nje uJesu mefika empilweni yakho akazi ukubuza into eziningi. uJesu uyakwazi ukubekezela kwakho. Isho njalo incwadi yesambulo. Uyakwazi ukubekezela kwakho, uyakwazi ukukhathala kwakho, uyazi la uthi uphela amandla, uyazi la uthi unomdlandla, uyakwazi mawufaka izinto engekho, uyakwazi ufaka izinto ezirayithi. uJesu ayikho into angayazi ngomuntu. Wathi eqhamuka nje wabona ukuthi sinesikhathi eside ke le nto. Amen. Ihleli kulamathuna. Sinesikhathi eside. Yes. All right. Ngifuna le ndawo le ethi ke uJesu number 30 awungifundele emsakazi kulelakho. Verse 30. Verse 30. uYesu ke wayibuza esithi, ungubani wena igama lakho? Yathi yona ndingumkhosi, kuba yayingenwe zindimoni ezininzi. Isini lapha kwelesizulu ngingumkhosi uyibambeleyo. Yebo. uJesu wambuza wathi, ungubani igama lakho? Wathi, uLegayoni. Yes. Ngokuba amadimoni amaningi ayengene kuye. Sesizothandaza. Cela ukukhuluma ngale ndaba nje kafishane. Eyayilandela le ndoda. Lempilo yale ndoda msakazi ke yaba yinhle. Le ndoda ke yaphuma ekhaya ekseni iyozamela abantwana bayisinkwa mayibuye bayihlangabeze. Impilo yakhe ike yaba normal. Njoba lithi iBhayibheli kwakuyindoda yomuzi. Uhlanya lwakho umuzi. Umuntu ongaphilanga kawakho umuzi niyezobuzana. Amen. So akaze kufike emajona la kuthiwa khona nalo uhlanya lihlala estage. No. Futhi bonke abantu abagulayo abanamakhaya bake bangaguli. Nale ndoda njoba isihlala emathuneni ayiqalanga ihlala emathuneni. Le ndoda yaqala kukuhle konke. Asazi la ingena kanjani le demon. Nkosi yami. Into esitshelwa yona ukuthi yayingasakwazi ngisho ukumbatha ngendlela elalibambe ngayo. Ingasenzi lutho kodwa lithi iBhayibheli yayihlala emathuneni yona ndawo eyayikhethile ukuthi ihlale kuyona. Yayibanjwe ispirit esibamba abazalwane namhlanje lezi le ndoda. Nkosi yami. Baningi abantu ababanjwe ispirit sasemathuneni. Baningi kakhulu. Kunabaholi kunabafundisi ababanjwe le spirit sasemathuneni. Si ispirit lesa sikwenza udlubulunde uphume ekhaya. Kunabantu umsakazi abachiphile njengamanje abangekho emakhaya. Babanjwe lesi spirit.
sabakhipha emakhaya. Ithi ke uthi uJesu ke mayifika kule ndoda ubani igama lakho ubuza lokho. Ubani angithi uJesu makufuna la kusize emsakazi uyakubuza. Akakuphoqeleli. Uthi ubani igama ngizokusiza kodwa ubani igama lakho. Ithi le ndoda lalela kayimtsheli igama layo ngqo. Imtshela into engene kuyona. Ithi igama lami nguLegiyona. Noma igama lami ngiwumkhosi. Shuthi sibaningi. Nkosi yami. Angingedwa njengoba ungibona Jesu sibaningi. Isho ukuthini njengoba ithi sibaningi le ndoda? Le ndoda izama ukutshengisa uJesu ukuthi iyingozi kangakanani. Ukuthi ngihlangabezile usaqhama emkhumbulo mase uza ngale ndlela ukuthi khona into ozoyenza la kumina hayi ungasondeli ngoba sibaningi. Nkosi yami. Sibaningi. Ithi kuJesu ngiyumkhosi ngingedwa nje. Ngiyumkhosi mina. Uthi uJesu ke kuthiwa wawuyala umoya ongcolile ukuthi uphume kuyona le ndoda. Ngoba wawusumbambe kaningi. Sengizothandaza ngifuna ukuthandaza nale ndaba ke manje. Yokuthi uJesu mayebuza uthi ubani igama lakho. Le ndoda yasho indlela abantu abayibona ngayo. Nendlela abantu abayazi ngayo. Ngizothandaza nomuntu ekhaya namhlanje umsakazi indaba yami simple. Ekutheni ubani igama lakho. Bakwazi ngani abantu? Nkosi yami. Ngizothandaza nabantu ababizwa ngeyifebe. Ungakufihli lokho uma abantu bekubiza kanjalo. uJesu namhlanje mebuza ubani igama lakho. Khuluma lento abantu abakwazi uyona. Inkinga yethu sikhohliswa abantu size sizikhohlise thina. Mighty Jesus. noNkulunkulu. Musu kushaya ngathi right unga right. Nkosi uJesu. Musu kushaya ngathi everything is fine with you. Everything is right with you. Kanti uyazazi ukuthi awumile kahle. Tshela uJesu ukuthi abantu bangibiza ngokuthi. Abantu bangazi kanje. Endaweni yaseMount Olive, endaweni yase-Eastern Cape ngaziwa kanje. Umuke watshela uJesu lokho. uJesu ngenelela kulento waziwa ngayo. Mighty Jesus. Ngoba before akusize ufuna ukwazi ukuthi abantu bathi ubani. Uyabona uJesu mayifuna ukusiza imeko yakho majolo uqale akucheck ukuthi waziwa ngani wena. Niyezwa kodwa bazalwane. Ukwabuza abafundi kwayena wathi abantu bathi ngingubani. Uyazazi ukuthi ungubani. Kodwa uthi abantu ke bathi ngingubani ngoba kubalekile ukuanalyze impilo yakho ukuthi bakwazi ngani abantu. Yes Lord. Uthi uJesu kule ndoda ubani ithi ngiwuLegiyona mina. Ngabanye ama ayizishi igama layo. Mhlawumbe yayingasalikhumbuli. Kunabantu esithi masibachaza sisifeziwe sithi awusho uzandile lona izingane ezu7. Nkosi yami. Iyona ndlela esingamchaza ngayo. Kanti ikhona nendlela uNkulunkulu angamchaza ngayo. Hey, Nkosi yami. Uthi mangabe kuthiwa hawu mama usibani bani kuthiwa lo wamithelwa ingane zakhe zonke unalo igama unasibongo kodwa indlela esingamchaza ngayo ile ndlela alinyalelwe ngayo awukodwa abazalwane siyenza kanjani indaba ukuthi sithathe inhlungu yomuntu siyenze ibe igama lakhe siyenze ibe inhlekisa yakhe. Hey Nkosi uJesu. Ngoba uthando likaNkulunkulu lusibekela izona eziningi. Nkosi yami. Nazo lezo suwaziwa ngazo nowaziwa ngazo. Ngizokhuluma nabantu namhlanje emsakazi wami abawa emabandleni abangasakhonzi. Nabantu abahlukunyezwa phakathi emabandleni ababizwa ngamagama athisi. Nkosi yami. Nabantu ababizwa ngamagama emphakathini. Nabantu abacwile kuyiyobisi njengamanje ngizokhuluma nabo namhlanje. Mighty Jesus. Ukuthi ikhona indlela uNkulunkulu akwazi ngayo. Ikhona futhi le ndlela abantu abakwazi. Mighty Jesus. Ukhetha ukumtshela kuphi uJesu namhlanje. Yes, ungamtsheli igama lakho uyalazi uthi ngingakakubumbi ngakwazi. Ngakwazi ngakubeka ngoba umprofeti ezizweni kodwa ungakafika ekuprofeteni khona la udlula khona. Ikuphi la udlula khona msakazi ukuze ngikusize. Udlulaphi njengamanje? Khuluma lento odlula kuyona uNkulunkulu uzokusiza. Ngizothandaza nabantu abanjalo namhlanje. Ukuthi uNkulunkulu uzokusiza kodwa ufuna ukwazi ukuthi udlulaphi. Ikuphi la udlula khona majola? Ubanjwe yini ngizokusiza? Khuluma iqiniso ukuthi yini le kubambile. Mina ngizobe sengiyakusiza. Yes Lord. Ubani igama lakho waziwa ngani? Waziwa ngani? Amen. Kunendlela abantu abangakuchaza ngayo kunendlela uNkulunkulu angakuchaza ngayo. Lento ekuvelele yake yabavelela nabanye. Naba nalabo abakhuluma. Le ndoda asizwe igama lomsazi kwazi kwaphela nje bandla igama sizwa. Kodwa sizwa nje ukuthi yayisibizwa ngento engene kuyona. Leli gama lithi legion lisha amadimoni amaningi. Malithi legions lisha amadimoni ayi10,000. Ngamanye amazwi le ndoda yayisinomkhosi ophila kuyona omningi. Sho le ndoda yayidrivewa ile mimoya. Nginako ukucabanga msakazi ucishe nale mimoya kwakuyimoya yasemathuneni.
baningi abantu ababanjwe yile mimoya yasemathuneni. Uboyigada ngento eyodwa ke emsakazi. Number 1, ikwenza ube nqunu phambi kwabantu. Ikwenza uhambe nje ujajile phambi kwabantu. Baningi abantu majola abangalisabi ihlazo. Kuthi angikhulume neyouth yanamhlanje bethu ukuthi njengoba babona bebunguza beveza imizimba ngaphandle kunomoya obabambile. Ofuna bangambathi ingubo. Njengoba namanje sishumayela nje khona abangekho emakhaya bangebalala emakhaya namhlanje ngoba nomoya uyakhipha ekhaya. Nomoya ukhipha ekhaya uhambe yokuhlalisa emathuneni. Yini amathuni uhambe yokuhlalisa nabantu abafile. Ukhona abantu namhlanje msakazi athi umuntu esebenza kahle ekholwa esebenza right uthi uyazi umuntu athi no khona abangibizayo. Azoma ngayikhuluma yini le. Athi khona abangibizayo ahambe uthi uyambona umuntu sephila impilo yabanye oNkulunkulu engayena uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Yindaba na. Kulula msakazi yazi khona omunye umzalwane wakwasho kalula nje wathi hey ngithi mina ngiyancoma ngithi hawo bandla yazi ngiyamazi lo mzalwane. Mina ngazi kusaba umzalwane. Uthi yena wayengeve ekhuluma ngeilimi manje ave sedawa. Nkosi yami. Kulula kuthina ukuthi sikhulume ngobunjalo bomuntu bube ngathi igama lakhe. Nkosi yami. Kanti uNkulunkulu ngiye ngabona mina mangihamba imoto iyaphelele ukuthi iphelelwe ipetrol ungayithuki ngoba idinga ipetrol nje kuphela iyaphila yona. Mighty Jesus. Khona abazalwane abaphila abasangafakazi. Hey Nkosi. Khona abantu abalele embhedeni eyibhedlela abasangavuka abafakazi. Yes Khona abantu abalele eyibhedlela namhlanje sebelingana namacheat kodwa basangavuka abafakazi. Ngoba basakhona umphefumulo usahlangene nenyama kodwa khona la bedlula khona. Into odlula kuyona manje ayisho ukuthi izoqeda ngawo. Nesimo odlula kusona asikubulali kodwa uma ufuna sikubulale fihlela uJesu ukuthi ubani. Hey Nkosi. Ngizobuza lokho nje namhlanje waziwa ngoba. Hey mighty Jesus. Abalaleli umsakazi wami waziwa ngani? Mighty Jesus. Waziwa ngani majola bakwazi ngani abantu? Bakubiza ngani abantu? Nkosi yami. Yini lehlukumeza ishiwa abantu? Tshela uJesu akunikeze engcono engekuhlukumeza. Ngoba le iyahlukumeza. Uthi umhlabelelo engakhula uhlatshelelwa kudala msakazi uthi wangethula umthwalo. Wangishiya nequlu. Yes Lord. Abanye bazi umthwalo wakhe yena uzathi lethani kimi. Nonke Athi phonsani nina nonke nikhathele nenisindwayo. Lethani kimi athi ngokubelami ijoka lilula. Yes Lord. uJesu ufuna ukukunikeza ubuhle bakhe athathe ububi bakho. Yes Lord. Akunikeze ukunqoba kwakhe athathe ukwehluleka kwakho. Yes Lord. Akunikeze amandla akhe athathe ubuthaka bakho. Inkinga yethu masiza kuJesu sifuna ukuza siyitaringi. Inkinga yethu masiza kuJesu sifuna ukuza siqhihlile singcwele. Self righteousness ufuna ukuza nayo kuJesu uzomtshela yazi baningi abantu bebefakaza ngiyembonga uNkulunkulu basalwane ngishelwa abafana abathathu namhlanje ngabanqoba. Bengawena akuyona yakho leyo nto. Mighty Jesus. Kuyiyona nto ngempela emile eyokuthi uJesu uyinkosi. Mighty Jesus. Yes Lord. Ubathi mangabe ubona ukhuphukela entabeni usuyophumela phezulu ubuye ubheke emuva. Uthi bengeke ngiphumelele uma bengekho. Mighty Jesus. Yes Lord. Uma bengekho yena bengeke ngiphumelele. Ngifuna ukukutshela namhlanje yonke into enconywayo